Wasilokhu ngibiza manje ubizela amafoni zishaya. No mfethu yakazini. Engithule mfethu ngiyacabanga mfethu. Ukuthi mfethu ngaboshwa mfethu ngangibala konke lamacala esasenza nawe. Ngagcina ngidonsile ngikuma mfethu. Wena mase ngiphumela ubhizi yangibuka nje ngihlize lokuthini yangibuka nje mfethu. Ngiyakubuka engabe ngenzani. Mfethu ngingayazi ukuthi ngikweleta mfethu yabona. Njengoba ngikweleta mfethu wena ngahamba ngophansi ungabi ngophansi nawe. Wena sabi yasimama la kufura nje manje nemali lesasekwanda. Hayi phatha asilungise le. Asungizibula khona imla khona enhlabathi. Ngakutshela mina siqale ngihamba okwanda ngendlela kwanda amaphatha ngisaphula uyona ngiyatshela. Uma neposition Benongishiya kabi ngesikhathi esingilambile wena. Ukhumbule mina ngesikhathi lambile ngizangizebula. Wangilahla mina sengilambile njengamafinyo. ngakutshela mina ukuthi bengisafuna ukwenza ngathi ngapho ngasakhala phansi ekhuluma. Ubani ayithanda ukugibela? Angikwazi phela nakho waqhubeka ngokuphela njani. Njengoba nakho ngangilambile njengoba nawe ukulambile. Phatha ngiyacela ukukhuluma le. Angisafuna ukukhuluma. Oh yeah. Ngakutshela mina ngisafuna ukwenza. Nangime indaba ukuthi lokusuku uya lapha ekhaya lokho ngikhulumela izinto engazi wakhe ngikhulumela ingane kwakhe. Ngakhohlwa ukuthi ngaboshwa amacala esawenza nawe. Konke lokho kusimamile sinonkosikazi nomuzi uyabona. Ngiyabuka la Phatha ngicela ukukhuluma nawe. Ngifuna ukuphila uya lapha kwami endeni lwami uhlukumeze ngayo into. Ngeke siwane ngapha. If I get the bag, I'ma split it out. Once I get the bag, all my homies go.